Let's get into abazo 1KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele imbukeli yesikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. OwakaNongoma usunomphathi omusha ziyethusi izibalo zokubulala kwelikaMthaniya kanti ke lihlehlile lo weIEC neMK. Ungqongqoshe zokubusa ngobamsana nendaba zomdabu uThulasize Buthelezi ukhaleke ngokuguqa kaMasipala kaNongoma kwezezimali njengoba ke usebenza ngaphansi kwesikweletu. Buthelezi uphinde wethula ke nomphathi omusha kuMasipala uMpumelelo Mnguni ukuqinisekisa ukuthi ke kuyaqhubeka ukulethwa kwentuthuko emphakathini kulandela ukuboshwa kwemeya isekela layo kanye noSomlomo. Ukubhekana nezinkinga kwaMasipala wakaNongoma kuphoqe ukuthi ungqongqoshe wezokubusa ngokubamsana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uThulasize Buthelezi ahambele lomasipala ukuzokwethula isisombululo ezosiza lo mkhandlu. Kuzokhumuleka ukuthi lo mkhandlu awunayo imeya nesekela kanjalo noSomlomo ababoshwe ngamacala abucayi athinta inkohlakalo. Siwashayela izandla kakhulu amaphoyisa ngokubopha umeya nodeputy mayor noSomlomo ngoba ngaso sonke isikhathi sifisa ukuthi omasipala bethu bangabi nayo inkohlakalo. Siyawaseka kakhulu amaphoyisa emsebenzini wawo ikakhulukazi emsebenzini ukuthi kukhucululwe lapho kunenkohlakalo khona. Ngakho ke umphakathi wakwaNongoma siyawuqinisekisa ukuthi izinsiza kusebenza nentuthuko isazoqhubeka iye phambili njoba sethule nomphathi omusha ozokwazi ukuthi angamele ukuphathwa kwaMasipala municipal manager. Lo masipala awunaye umphathi njengoba inkantolo isanda kuchitha ukuqokwa kwenhlakanipho Zulu. Ubuthelezi uthi ukholwa ukuthi ukufika kwamphathi omusha kulo masipala kuzoletha uzinzo kulo masipala. Njengoba sazi ukuthi kuboshwe umeya nesekela likameya noSomlomo njengomnyango wakwaCocta besizogcizelela ukuthi umsebenzi kaMasipala awuqhubeke uye phambili ngokuthi kungaphazamiseki intuthuko eyakubantu. Umhlangano ke namakhansela ube muhle kakhulu. Savumelana namakhansela ukuthi bazokwazi ukuthi bathobele umthetho, bavumele amaphoyisa ukuthi enze umsebenzi wawo. Ubuthelezi uphinde wakhala kakhulu ngokusetshenziswa kwezimali salo masipala ngendlela ongeyiyo njengoba lo masipala ethulele phansi ngesisu ngenxa yokungabi nayo imali. Isimo seyimali kulo masipala wakwaNongoma. Lo masipala uguqile ngamadolo ulele ngesisu. Ngoba bonke abantu bese beyitamzela nje kuumkhomo wonke lapho umuntu asika khona. Ngakho ke siyathemba ukuthi emva komhlangano namhlanje amakhansela azokwazi ukuthi asiqaphe isimo seyimali nokuqashwa kwabantu usuku zonke. Yonke imali kumele ngabe emphakathini isikhokhela abantu inqwaba yabantu asebeqashiwe abangaqashiwe ngokusemthethweni. Lowo qoqwe njengomphathi omusha kulomkhandlu uMpumelelo Mnguni uthembisa ukusebenza ngokuzikhandla ukulungisa isimo salomkhandlu. Ngibuya ngangilapha ngo2019 isimo sintengezela ngaphansi kobuholi bukaMhlonishwa ubaba uMncwangu. Sibambisene naye sakwazi ukuba ushintshe uNongoma ube ilokho esasingafisa ube yikho. Lokho kwabonakala nangezindondo ezazikhishwa uCocta nezitifiketi ezayikhishwa uCocta okwakuzincomo zokuthi uNongoma awusebenzi uyabukisa. Kulomhlangano obuhanjelwa amakhansela kuphinde kwethulwa nethimba elizosebenzisana nomphathi omusha. Ezindabeni ze1KZN TV ubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Ukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi ke yabakhathaze ukuthi ke inanda kanye nomlazi kusahamba phambili ke ngezibalo zamacala okubulala ukuzama ukubulala kanye nokudlwengula. Umkhwanazi usho lokhu ke kusithangamisa bezindaba besibanjele eThekwini namhlanje. Emva kosuku olulodwa ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uSenzo Mchunu ekhiphe izibalo zobugebengu zesigaba sesibili sonyaka. Ukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe namuhla ubezithangamisa bezindaba ukuzochaza kabanzi ngamacala akhona nabantu asebeboshiwe nezinye zezinto ezithinta ubugebengu. Ngesikhathi ungqongqoshe kwazolonke ekhipha izibalo inanda kanjalo nomlazi usayikona ukuhamba phambili kuzolonke ngamacala ahlukene kakhulukazi abucayi nathinta nokubulala.
Asimuze ukhomishina amaphoyisa echaza ngokwezibalo ngokuhlukana kwamacala. Kusukela uqala kwa-August kuze kube ukufika manje sesibophe abantu abaningi inkulungwane eziwu-42,079 abantu sesibabophile siyiprovince yaKwaZulu Natal. 14,000 wabo sibabophele amacala lawa okuhlumeza abantu sobiza ngama-conduct crime abafana nokubulala, nokuzama ukubulala, nokudlwengula njalo njalo. Abantu abawu-926 sibabophele ukubulala bodwa. Abawu-986 sababophela ukuzama ukubulala bese kuthi 8,139 wabo sababophela ukushaya abantu. Laba abashaya abantu babalimaza babakhipha igazi sibabophile nabo. U-639 wabantu sibabophele izidakamizwa, ukudayisa izidakamizwa, saphinde sathola izidakamizwa eziningi esizicoshile la kubona ngekhathi sibabophe. Iningi labo ke labantu abantu bokuhamba kusiwa abantu bala eSouth Africa abantu bokuhamba lathi sibabophe. Umkhwanazi uphinde waphawula kabanzi nakisigameke esinto nogada besikhulu sobanya masipala bangaphansi kweKing Cetshwayo athi baboshiwe ngenxa yokutholakala nezinto engawulandela umthetho kakhulukazi nokusebenzisa ublow light. Lokho lezi ibhamu engizibalayo angibali izibhamu esizithole kuleli sonto eliphelile siphuma kulona lapho esibambe khona abagadi akade bephelezela umphathi dolobha kumasipala othile eKing Cetshwayo. La magadi azabanjwa nje ngoba amaphoyisa abona imoto emevundla umgaqo. Mangabe sefika khona athola ukuthi cha la amagadi lawa gade municipal manager. Athi esuka amaphoyisa enza umsebenzi wako ukuthi abheke ukuthi yonke into ekhona lapha emotweni ngabe semthethweni noma cha. Bathe bebheka bethola ukuthi khona nezibhamu. Mabebheke ezibhamini befuna ama permit incwadi zibagunyaza ukuthi baziphathe lezi bhamu bathola ukuthi abanye abanazo incwadi abanye sebephethe incwadi seziphelelwe isikhathi. Isigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane zingezinye zezinto ezihamba phambili kulesi sifundazwe kanti ezinye zazo ziqhame ngesikhathi kwethula inyanga yokuvikelwa kwabantu besifazane nezingane bekade kwenzeka esikhotho sokeni la izolo. Ngotebo Khosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Lihlehleleke unyaka ozayo icala elibhekene nesisebenzi sakwa-IEC esola ngokuphula umthetho wezokhetho. Umsawenkosi Mnikathi wayengameleke izikhungo zokuvota eMbali Mgungundlovu kukhetho lwakamuva kanti kamalungu omkhonto wesizwe amvulela icala emsola ngokuhamba namaphepha okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa amaphoyisa. Leli cala selidonseke isikhathi eside kanti kulindele ukuba ke imantshi ikhiphe isinqumo sayo ngonyaka ozayo. Belivele khona la enkantolo yemantshi eMgungundlovu icala elibhekene nesisebenzi sakwa-IEC umsawenkosi Mnikathi. Umnikathi usola ngokuphula umthetho wezinketho wokuhamba namaphepha okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa ngamaphoyisa. Leli cala lafakwa ngamalunga omkhonto wesizwe kwisifunda eMoses Mabhida okuyiwona athi ke amisa umnikathi ngosuku lokuvotisa kukhetho likazwelonke lakamuva aseke ehlaba ke ikhwelo ebiza amaphoyisa. Ofakazi bonke asebelethiwe kuleli cala ubala ke amalunga omkhonto wesizwe aveza ukuthi ke ayeqashwe yiwona umkhonto wesizwe kanye ayeqokwe yiwona umkhonto wesizwe ukuba ke abe ngonogada ngaphandle kwesikhungo sokuvotisa khona la eMgungundlovu eMbali. Labo fakazi ke bangabanye ke balabo fakazi abakuveza ukuthi ke abazange bakuthole ukuqeqeshwa nginhlangano yakwa-IEC kepha baqeqeshwa elinye ilunga lomkhonto wesizwe. Ummeli ke wamsolwa wabeke esefaka isicelo ke sokuthi leli cala lisuse ohlwini lamacala lichithwe nje uma ke sibeka ke ngolimi olulula ngoba ke uthi kummeli abukho ubufakazi obumatanisa umsolo kanye ke umnikathi naleli cala. Ummeli ke uadvocate Ashley Jennings wakuveza ukuthi ke bonke ofakazi bayasho ukuthi amabhokisi atholakala kumnikathi ayevaliwe. Amalunga omkhonto wesizwe alokhu ekhona njalo enkantolo uma kuhlala leli cala namhlanje abekhona abe esephawula kanje. Already mina I had said to one of the comrades last time sila ukuthi njengoba kuleke kuba nalama delay there's a huge possibility ukuthi leli cala loze liqulwe next year, so I'm not surprised.
Namhlanje umbuso wenze izethulo zawo uphendula ke kwisicelo esafaka uyena Advocate Jennings. Umbuso ke ukuvezile ukuthi ke likhona icala kumele kushawe indiva ukuthi ke wabhadanywa namaphepha okuvotisa. Kepha iMantshi beyisilihlehlisa leli cala elihlehisela unyaka ozayo ukuze izofunda bonke ubufakazi obulethiwe ngaphambi kwayo. Ibe isicela ke iMantshi kuba inikezwe isikhathi esingangamaviki amabili ukufunda ubufakazi. Kepha ngokuthi sekusondela amaholide kaKhisimusi nezinkantolo sezizovalwa ingakho icala lihlehliselwe unyaka ozayo. Ezindabeni ze1KZN TV uAyanda Dube senkantolo eMgungundlovu. Kunqenqwa komphakathi waseMkhoba eHadingo kunoseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuba ke ube yingxenye yokunqanda kehlaba sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Uhlalo kwe-Operation Sukuma Sakhe emzwabantu uMagic Muhlali uthi ke kulo ndawo siyakhula ke isibalo sokuhlukunyezwa abantu besifazane nokholela ekuthini ke bagcine sebebulewe. Ngenxa yokwanda kwezigameko zakamuva zokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane endaweni yaseHarding okunoseningizimu nesifundazwe, usihlalo ka-Operation Sukuma Sakhe emuzi wabantu uthi bahlela ukuthi banxenxe umphakathi ube yingxenye yokunqanda lesi sihlava. Into SSI experience ukuthi emzwabantu sine problem gender based violence and gender based violence esinayo emzwabantu ibrutal ngoba egcineni ilidishela ukuthi abantu bashone. Ngicabanga ukuthi a month ago silahlekelwe nje imphefumulo emibini ngenxa ye gender based violence. Sizoxwayisa abantu especially besilisa ukuthi bangahlukumezi abantu besifazane nokufundisa abantu besifazane indlela eziningi ezehlukile zokuhlukumezeka ngoba ukuhlukumezeka hayi ukuthi umuntu akushaye kuphela noba hayi ukuthi kuthi umuntu mhlambe ukuhlukumeza ngokocansi kuphela. Ziningi izinto ezenza ukuthi abantu iziningi izindlela zokuhlukumeza umuntu wesifazane, so sizobaqwayisa abantu besifazane. Uthi abazali kufanele bafundise abantwana ngokuhlukumezeka. Abantu besifazane bafundise nabantwana ukuthi abantwana bakwazi ukuthi ukuhlukunyezwa yini because abantwana abaningi abasebancane abakwazi ukuthi ukuhlukunyezwa yini. Ngesinye isikhathi abantwana bethu bazibonela nje ubaba noba ubhuti onemali abese ukuthi mhlambe seba ne relationship naye kanti akazi ukuthi kwaleyo nto ukuthi umuntu omdala abe nebudlelwana nengane kuukumhlukumeza. Nokufundisa abantwana nje ukuthi ukuhlukunyezwa kuyini, bangathuli behlukunyezwa, baze report izinto zokuthi abantu bayahlukunyezwa. Ube esenxusa ubuholi bomdabu ukuthi bube yingxenye yokulwa nalesi sihlava. Emphakathini sicela induna especially zilidwa amakhosi ibe yizona ezizoyenza isiqiniseko sokuthi kuba khona izinto ezibizwa ngosibaya samadoda la kuthiwa mhlambe ngeweekend sihlanganisa abafana sibadodise abafana sihlezi sibafundisa njalo ngokuthi abantu besifazane baphathwa kanjani. Umunye wababambi iqhaza kulolu hlelo uthi umphakathi ungayidlala indima unqanda lesi sihlava. Iqhaza elingabanjwa umphakathi ukuthi nje uma bebona kunomuntu abambona endaweni ukuthi yahlukumezeka mabakwazi ukuthi baxhumane endaweni iqala nje kukhona nonompilo. Bangakwazi ukuthi baxhumane nonompilo, unompilo abeseyo assess, unompilo axhumane nama-social worker, ama-social worker akwazi ukuxhumana namaphoyisa ukuze kugwemeke lolo hlukumezeko lalo muntu. Ubebambele induna yesigodi saseMkhoba naye ugxeka ukwanda kwesihlava sokuhlukumeza. Masike hlanganise nabantwana bamakhwenkwe ngoba abantwana bamakhwenkwe yibona ababenza izinto ezidala inxushunxushu zokuthi badlwengula amantombazane nanokuthi sikhuze futhi ukuthi bangabulawa abantu besifazane. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseHarding. Asisishilele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV ke nazi ihlokano kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. OwakaNongoma usunomphathi omusha ziyethusi izibalo zokubulala kwelikaMthaniya kanti ke lihlehlile lo weIEC neMK. Amalungu omphakathi ngaphansi kwamasipala kwaMaphumulo sebenxuseke ukusondezela amahhovisi wakwa-Eskom ukuze ke bezokwazi ukubhalisela kabusha izigubhu zabo zikagesi. Lo mphakathi uthi ke kuphoqa ukuthi ke ukhokha imali uye kwaDukuza noma eTranscorp ukuyobhalisa kanti ke nolwazi olwanele bagcina ke bengalitholi. Kulo mhlangano umphakathi unxuse ukusondezelwa amahhovisi wakwa-Eskom ukuze uzokwazi ukubhalisela izigubhu zawo kabusha njengoba uEskom ngempela sonto ukhipha istatement sokuthi
usosinwebile isikhathi sokuthi kubhaliselwe isigubhu. Sinenkinga lapha mphathi wehlelo maqondana nalolu hlelo lukagesi lwama-token la ukuthi ayangena ayaphuma. La kwamaphumulo sisehlanzeni ngoba kufuneka uma ukhuluma indaba kagesi uye eCranscope uzofika eCranscope ufika uhlala eminyango uyiseve wena ngaphandle olokhu usuke lapho uyastenga besicela ukuthi nakhona kwamaphumulo mhlawumbe ibe khona ingxenye ukuthi sichugele phela mangabe siya khona ke ema-ofisi aka-Eskom akhona endaweni yala kwamaphumulo ngoba siyagibela abanye abantu kwenziwa njani. Udaba lwamanzi alisalanga ngaphandle. Kunemizi lokhu yafaka impompi angakaze azaphuma enhloko. Ku-Ward 6 lama uqhamuka ukukhuphuka phezulu eShazini kuyoshona phansi ngale awakaze azaphuma enhlobo amanzi ilokhu yafaka impompi iRosile sinokhula lungaka namhlanje. Eziphendulela umeya uthi bayazi ngezinkinga zamanzi kepha ilembe libhekene nezinselelo. Kusagqama wona amanzi nezindlu ayipriority ngoba amanzi ayaphuma kodwa awaphumi kahle ngema challenges elembe. Ilembe futhi ayafika kodwa futhi awafiki kahle. Nezindlu ke kune backlog ekhona endlini sizokhumbula ukuthi ngenxa ye disaster ebekhona kwi province yonke yaKwaZulu Natal kube nama budget cuts ikakhulukazi kuma rural projects. Siyakhumbula ukuthi besinikezwe 1000 kodwa njengamanje sesinikwa ngo300. Kune project ke ethinta le ndawo ebizwa ngoNambokojwana okuyiyona ke sinesikhathi eside isibhalisiwe kwafanalaza yonke into silinde ibudget kodwa sinalo ithemba lokuthi mhlambe kwi financial year yabezayo ka 25-26 mhlambe bazosiallocatela ukuthi basinikeze iallocation yona leyo e300 unyaka manje. Kuwona lo mkhandlo kunama project emgwaqo kulindele ngabe seyiphilile kodwa ngezinkinga zokumiswa kosonkontileka ngenxa yokuthi bengawenzi kahle umsebenzi sibambezelekile. Ukhuzayo Dlamini uthi maduze izophothula lo mgwaqo. Inhlelo zomgwaqo ayimgwaqo wonke lama project engiwashoyo iplazini bifaka ithasi zoyilungisa beku phase 2 wasokhukho kodwa ukhukho ke luthe meselifaka u phase 2 kwaba i-regraveling sizobona ukuthi singambhalela nomike asinikeze phase 3 wakhona bese kuba ukuthi uNombokojwana nawo futhi uBlacktop wona uNombokojwana ngabuya kwi final stage kube asumterminateanga uSonkotleka. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuJanet 261. Iqembu iDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu Natal lithi ke selijube kohlalo walo kulesi sifundazwe ukuba kaxoxisane nomengameli wakulelo Cyril Ramaphosa kanye noNgqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uSenzo Mchunu ngodaba lokungagculiseki kwabo ngokusebenza kwethimba eliphenya amacala ezepolitiki elijutshwe ukuphenya ngokubulawa kwabeke eyikhansela noSotswebhu leli iqembu kumasipala umngeni. Lokhu ke kudalwe lo mholo weDA kulesi sifundazwe Francois Rogers ngesikhathi ke kuvele enkantolo umsolwa. Bazosibhekisa ngqo kumengameli wakuleli isikhalazo ngokusebenza kwamaphoyisa kanye nethimba eliphenya ngamacala epolitiki i-Presidential Task Team into Political Killings abe-DA esifundazweni iKwaZulu Natal ngodaba lokubulawa kwaNgoSotswebhu wayo emngenini. What is very clear once again is that the current accused is only a piece in the jigsaw. In fact, he's not the mastermind nor the person who pulled the trigger, but is now supplying information as to what transpired. We welcome the fact that he doesn't want bail, and we call upon SAPS and correctional services to make sure he's kept safe. Our investigatory team that we appointed as the DA has subsequently identified who the mastermind behind this killing is, and also the person who pulled the trigger. They've identified both of these individuals and their whereabouts. What we once again face is that the special task team that deals with political killings, appointed by the office of the president, is not at all interested in engaging with our investigatory team, who have all the details and the whereabouts of the two other individuals. Osukwini lwayizolo umsolwa kuleli cala ubevele enkantolo imantshi yaseHowick nalapho elaxaze khona isicelo sakhe sebheyili. Abe-DA bathi ke yize sibajabulisile lesisenzo sakhe bakholelwa ukuthi kukhona ofishi abakhulu abangakaboshwa kulona leli cala. We have tasked our provincial chairperson Dean McPherson, who serves in the National Assembly as a Minister of Public Works,
to engage both the National Minister of Police and also the Office of the President to establish why this task team won't take this information, act on this information, so that we can finally bring some closure to the family of the slain DA councillor in Nhlalayenzo Ndlovu. Kuzokhumbuleka ukuthi uNdlovu wadutshulwa ngaphezu kwamahlandla alishumi phambi komndeni emzini wakhe ngasempophomeni ngozibandlela wangonyaka wedlule, kanti phambilini kuvele ukuthi ke umndeni wakhe usuphoqeleke ukulaxaza ikhaya ngenxa yokusaba. Icala lihlehlele umhlazi ngama-28 kwephezulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuntomkhona Mvubu eThekwini. Lowo owayihola kwemikhankaso yokugasela amakhaya ayihlala izaguga ayengekho emthethweni endaweni yaSogwini uGeraldine Mwache ukhala ke ngokucanasa ngaphandle kwabasola ababevula lamakhaya. Kuzokhumuleka ukuthi ke sike sabika ngamakhaya lapho ubekutholakala ukuthi ke awekho esimene esihle, kanjalo kabanikazi balamakhaya bagweva namakhada kwaSASSA nomazisi kwezaguga baseke bebakhokhisa imali engango 800 ngenyanga. Lona ke uthi ke wabavulela abanikazi balezi indawo amacala baboshwa, kodwa kamacala abo akaze enkantolo. Ufuna kushushiswe labo ababandakanyeka ekusebenzeni kwamakhaya ezaguga ayengekho emthethweni. Lona wesifazane wayehola umkhankaso wokugasela lamakhaya uthi yize abavulela abanikazi balamakhaya ayengekho emthethweni amacala, kodwa akaze bashushiswe. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba like labika ngamakhaya agcina abadala ayengekho emthethweni futhi begweva nomazisi babo kanye namakhada kaSASSA. Abanye babanikazi balezi indawo baboshwa, kanti uMotswe uthi labasolwa akaze baye enkantolo ukuyobhekana namacala abo. Back in September, the 17th of September 2024, there were 5 dockets opened against all the illegal shelters, total amount 9 on the South Coast KZN. Unfortunately, till date, it hasn't reached court, whereas we find that the charges on the actual docket and on the SAPS system does not match what we actually opened, and which means their registration process was then deliberately not done correctly. We find that these accused are being protected by the government, unfortunately, and we will then escalate this thing national, because local and provincial we are not getting anywhere. Our case, as I said, we have not reached court. We have not been in court once. Ubese balamacala okufanele abe kwidokodo alivula labasolo. The initial charges were property hijacking, extortion against the Elderly Act, theft, tampering with infrastructure. Oveze ukuthi ulekelela ngophenyo lokuthi abasolo bashushiswe, unxusa umphakathi ubalekelele baqoqe bonke ubufakazi obuzokwenza labasolwa bashushiswe. All the statements at the end of the day are coming together to all the charges that's been made to them and extra charges that could be made towards these people, because of what's been happening in the past needs to be stopped. And without the support of SAPS or other members of government, Geraldine and them are going to have a battle to do this. And I'm here, I'm doing it for them to try and help get this exposed. But I need information for people that either used to live here or still living here to come out of the dark and out of the shadows. I know there's some of them that doesn't want to speak out of fear for these people. So the moment we can get that information from them and get the statements done, we can work it, because like I said, we're busy dismantling each and every statement, each and every voice note that's been given to us, all the photographs we had. Like I said, there is some serious cases that we also are busy investigating, which I don't want to put out on the light of day now. If there's anybody that's willing to talk about this matter, they can contact me at 074 800 396 or email me at legal@sacol.co.za. Ithinto amaphoyisa esifundazwe athi case number esiwathumelele yona ayihambisani nama charges akwidokodo. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeka nazindaba zethu.
Siphinde sikwamukele umbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV. Sikhumbuze ke ihlokwana bekuyizona ebesifolosa ngazo usukwini namhlanje. Owakanongoma usunomphathi omusha ziyethusi izibalo zokubulala kwelikaMthaniya kanti ke lihlehlile lo weIEC neMK. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.15 cent emaqhathiswa nedola lasemelika libe 22.76 cent emaqhathiswa nopondo waseBritain libeke u19.2 cent emaqhathiswa neeuro igolide lona $2,612.89 cent ounce olungahluziwe wona u$73.1 cents umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus usencomeke abadlali bakhe ngokwamukela ngokungenambandela ushintsho kuleli iqembu. uErasmus uthi ke kuyamthokozisa ukuthi abadlali bakhe abazange ke babe nankinga ukwazi ukuthi ke kuzomela asebenzise inqwaba yabadlali kule season njengoba ke seqalile amalungiselelo endebe yomhlaba ka2027. Leli iqembu ke lesizwe loebhola lombhoxo lakuleli liqede ke uhambo lwaphesheya kwezilwandle ngokuguqisa ke iWales ngo45-12 eMillennium Stadium eCardiff ngomgqibelo ebusuku. Ngaphambi kwalokho ke beliqumbe phansi iScotland ngo32-15 neEngland ngo29-20 bengokuqala kamabhokobhoko enqoba yonke imidlalo yohambo lwaphesheya lokuvala kunyaka kusukela ngonyaka u2013. Kulonyaka kamabhokobhoko asebenzise abadlali abangama52 enqoba ke imidlalo eli11 kweli12 ayidlalile. Ashawe ke Ireland kanye neArgentina kodwa ke ahlulwa ngephuzu elilodwa kuyona yombili leyo mdlalo. Bukele ke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Siyaguqa ke bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulies Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.